Umnyango Wezokubusa Ngokubambisana Kwazulu Natal Uxwayisa ngemvula enamandla ezingxenyeni zeNingizimu neNtshonalanga yesifundazwe namhlanje ebusuku. Umphakathi unxuswa ukuba ugweme ukuwela emfula egcwele futhi labo abakhe osebeni lwemfula balungiselele ukubalekela ezindaweni eziphakeme kanye nemfuyo yabo. Kwembuke esiyithole kwaba South African Weather Services ukhomba ukuthi ke endaweni lapha na koMnambithi Ezingxenyeni eMoyi River eMgungundlovu kuya ku Underberg Greater Kokstad kanjalo kodukuza kwamaphumulo kungase kube nemvula ke eziku level 2 disruptive rains. Lokho ke ngase kuholela ekutheni kube khona izikhukhula nokuguguleka kweindawo ikakhulukazi eziphansi. Sinxusa kakhulu kwabantu abaseyindaweni eziphansi nabasemakhaya ukuthi baqikelele kakhulu ukuthi zama ukuwela imfula ngalesikhathi samanje nalabo abazothi beshayela baqaphe kakhulu isimo emgwaqeni ngoba kungaba namanzi angase abe amathantala angase adale ingozi.